Abafana the boys versus amantombazane the girls. Season 11, episode 17, the final season. I am reacting to the last scene whereby Ulo Umshai Elon skeleton. Is this insane? Sorry, I meant to say spill ion. But before, please go ahead. Smack the like button, smack the subscribe button, subscribe and turn on the post notification bell so you'll be notified next time when I drop another bam bam banger reaction video. Hey yo, Bafethu, hey yo, here we are, Shy Faces. Spill you on the school. Ladies and gentlemen, it's Mshai versus Pilio. Siyazi nje bese siyazi and uma unotice lapha ekhoneni le video le bafethu it is 52 minutes long, dog. I already like watched the whole video, but I want to react to this final scene because oh my god, it is insane, dude. It is insane. Namhlanje ama-round azobe awu-5 washawa wawaphansi lokho kuyobe sekuchaza ukuthi usuhlulekile kuleyo round. Ngaphandle kokumosha isikhathi bengisacela ukubiza laba esihlangene ngabo la namhlanje. Mshai, Spilion, bengisacela ngene ngaphansi eringini. I like the energy, dog. And so, like, I like the energy, being like so damn hyped up and be like with all those noise, dog. Oh, bro. I mean, this scene, bro, is like crazy, I'm told. But oh my god, I don't know what to say. But come on, this scene is amazing, dog. With all those people like around the ring, that sting ama-fighter kanjani othi ngikhuluma umageba sting ama-fighter kanjani. Hayi manje lama-fight lawa fethu uzoba khona isixuku, dog. Manje nonke bethu nilwela bethu endaweni encane like bethu sidinga ispace sibone ukuthi uba ingqwele, uyangithola. Manje sizoba nesixuku esilele endaweni encane nje. Ayi is not make sure. Hey, yabeza uzongena kasaba sa-relaxile. I mean, being honest, dog, after ngizwe ukuthi lo uSpilion shaw umuthi ukuthi mangimshaya ngezabuhlungu mina nje angaba ngisekho la, dog. Angaba ngisekho la mina. Odayi sabona. Come on, big boy. Come on. And naleli gama elithi boy boy nje labasela ingeke. Ngena matata. Siyasaba yini? Come on, big boy. Ngena ngaphansi eringini. Oza, big boy. Yes, sir. Come on. Come on, big boy. uvalesile. Kukhona nje video engangibuka ye-face off, yes. Anavibona i-face off la masanibukana kanje abantu ama-UFC fighters noma ama-MMA fighters asibukana kanje. Khona lesina kangibuka bebukana athi bazothintana ngeiphombe bagcine sebecabula ngathi bazocawuza uma ngiyithola ngizoyikhatha le video ngiyifake.
Ngizoyibheka kodwa uma ngingayitholi shuthi ingaki ngingayifakanga. Intombi yakho kuba namhlanje it's either ulale ICU noma so double mouth. Isayibisa ngento nje. Masicane ukuhlehlelana kancane. Qhaqhazela ngisho urefu ke manje. Qhaqhazela ngisho ngicothe yimini urefu. Ndoba bush. Hayi mina nginqene umuntu phela. Vela ngishiselwa senthani. Shisa. Sipiliyoni. Already. Iqala ifight namasaka. Awona kathi ngibona le party le kathi ngiqala ukuyibona le video qala ngaxaka ukuthi kazi baphekwani yabo elder yo ayubhalile uNkosinathi dog. Big shout out to Nkosinathi dog, the writer of Sasanetsi Studio ubhalile dog. Hey, already. Okay, bafethu. Look at Amil in the back. dog. Asenze lento. Look at Amil in the back. Oh shit. She's ncane. Round one, fight! I'm back. I like the song, bro. The song matches with like the action that is happening on tour. Shit. And the edit of this, oh my god. Oh my god. Michelle. Babona kanje abantu abakwazi ukula dog. Manje cabange yabo nje ngoba ngiyajwayela ubona ama-fight kanje esikoleni uMolova bexabana nje mfethu uphuma nje after school mfethu thothi abajita abawu-15 balinda umfana oyedwa cabanga bazoshaya umuntu oyedwa. Mase beyitshela ukuthi bayigora noma bayikhokha mina mase ngiyibonele itabana indoda nento uma ngixabene nami kumele kule mina nawe ungabizi igenge ngithola caca ukuthi uba indoda phakathi kwami nami mama sizobiza olova bakho ke manje kugcwala isikole sonke ke ayingeke ingakho nje ngiyithanda kule sikole. Akabuzwa. Naye yamquza ithi yakhe. Naye yamquza ithi yakhe ekhubini. Siphelile isikhathi sokudlala ama-games manje. Bo boss lady uyamazi boss lady. Bo tatazela kanjani? Walbeck. Walbeck. One Punch Man Satama dog. Spillion is Satama. Kwaphela ngishaya abantu. Kwaphela ngishaya abantu. Yabo manje lo ingoma le kwi-background sishintsha mnandi kanjani. Shay, ungabisalwa manje. Phelile le fight. Spillion.
usuwinile. Phelile yonke lento le. Mshayi ngiyacela please ungabusalwa manje. Kwanele. Ucabange okay. Cela ucomment macela leave i-comment. Awucabange nje mfethu ushaya phambi kwentombi yakho like what? Ayicabanga nje leyo nto dog. It's not make sure, ne? Le match izophela mase kusho mina. Okwamanje ngisa-enjoy. I'm feeling myself. Bafethu, ngisawazi ngisho ungene eringini. As in round 2. Fight. One hand. Yes! Usamshaye ngawu-2. Uman count uSpilon usamshaye ngawu-2. Cabanga. Yes. Waphela ngumshayi wabanga. Waphela ngumshayi wabanga. Shayi bozayo. Ayishele la sibona mphathi Spilon. Bafethu bobhuti bami sifuna namhlanje akekho umuntu oyokasithinta intuzwa. Hayi tshela bafethu bami sovunja olwandle manje. Akasekho umuntu bozayo. Wavuka. Owi. Wavuka umshayi wabantu emathuneni. Wavuka umshayi wabantu emathuneni. Ngathi uvuka namantu umshayi wabantu emathuneni. yes. Okay, uma ningazi benzakalani so uskeleton umtshelile umshaya ukuthi yabo masebezula uqala masubuka ngemuva phela uqalaze ngemuva ensathi khonto eyibonayo masithi uSpilon izobhayiza bheke emuva abo ekhathi ngiqala ukubona le mpahla le abo kakhathi bezaveza masane agesi uthi abo okay into ezowenzeka la uma ukuthi ulo nkosinathi ibhale ngendlela engicabanga ngayo vele wenza kanjani sekhathi ngiqala ukubona le mpahla ingakafiki la masane ngagesi uthi yazini into ezokwenza ukuthi uSpilon uzofika mshayo lo bani umshayi mama semshaya enza lento le ya skeleton mase yasebenza mase uthi umshayi uzowina kanjalo angisanga ukuni tlatla le kwenza leyo nto I was like damn and so Game on. ezowenzeka la yo Somebody shamarani. Ayikhala mshayi.
Nasuke lesi sipinkini. Nasuke lesi sipinkini. Ake kwenzakala. Okay, bafethu. Umshayi usowina ama-round awu-2 na, uSpiliyoni usowina ama-round awu-2. Okusho ukuthi ibambene ngehluzo. Ozowina le round le. Uyena ozobe Eweshaye liflop la. Bambene ngehluzu. Hayi ihluthu. Le party le dog, le party le. Ayingiwayindile fana ngisho ukuthi ha. Yabo, Yazi ngakuthanda. bengingayilindele dog. Ngiseneminyaka samthanana nawe. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ngikuthole lo thuba leyo. So, bengingethemba nami ukuthi ngikuthole lo kiss ngixolisa umoya wami. Akuthembisa. Kise wodwa nje. Uma ngiphele empilweni yakho, ngikuphinde kuhluphe. Okay ke. But please, after lo kiss lo, cela ungaphindi ungikhulumise and uphume uphele empilweni yami. Ngakuthembisa. Ngizophuma ngiphele empilweni yakho. Okay ke, wozama. Shayi! Yo, I was a season, bunny. Season 12, into season 12 man. Damn, but hey, season 11 was kinda insane, dude. That's very insane. Le part le yambasela, yazi mbasela ngubani? Like dog, kunabo bonke abantu amile pho, like what the fuck. Okay, ngazi ngisho into eziningi. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed that video, please go ahead and leave a nice comment, subscribe, turn on the post notification bell so be notified next time I drop another reaction video. Me out. Peace.